Ngaleso siphiwo sakho umdala kuphe sona mele uhambelele ngaleso siphiwo sakho. Kuhamba njani le? Hawu ngapha kufikile mphathi. Ya ngiyabonga. Eh, Ngeke ukuhamba ukhonza lapha ekukhanya church angithi. yebo baba. Ah, nyalo sengimfundisi lomusha lapha ekukhanya church ngimle ngiyobe ngibamba le nkonzo until angathi 3 months or 4 months kube kungimi nje lengiba ngibhizi lapha enkonzweni manje ngamakholwa ngiyacela ukuthi leli viki lelitako ungakhohlwa kwekunikela nceku noma uphethe bhatata uphethe mjumbulu uphethe ini nceku imali ini konke nje kwekunikela nceku ukuthi ufike uphethe lapha lapha esontweni ngoba ngabe ungakaphathi vele ya, njengoba kungimi vele umfundisi manje ngiyajika uyamuka. Ngiyakuva ke mphathi wami. Njengokusho njalo sitawenda njalo siphathe le minikelo usho yona ukuthi sifuna siyiphathe konke kuchubeke le nkonzo kube right kuchubekele phambili mphathi wami. Kuba ngeke abo mina sengidobona ngawe ngajabula ngeke ukuthi utshele nalabanye ubatise ngalena ukuthi hey, njengoba nyalo senginemfundisi nguna kumele vele uphathe umnikelo ngoba umuntu ongaphathi vele umnikelo hawu hawu uyajika vele yamuka ayikho le na uyayibona ngeke umuntu sangahluleka maybe kulo ivaklabu uphathe ivaklabu maybe langayisebenzisi noma impahla nje thile langayisebenzisi umnikelo ubalulekile ngajabula ukuthi ngikwakhela lapha sengindlela khona la ngimele ngikhulume nabo lapha ngibatise kahle ngajabula ukuthi ngeke ubatise nalaba bantu sawubonana esontweni ngeke. Akunankinga mphathi wami sitawenda njalo ngiyabatshela noma nabanye bakhona bathi bafuna khona ngiyabachazela bonke ngibatshele ukuthi kunjani leso so. Ya ya ngilokuhle lokho nje ngilokuhle. Ngibongile mphathi. Akila mhlawumbe kubamba wena mntwana mhlawumbe ilanga lakho. Ya, siva ngawe namuhla. Ukuthi manje charge. Ya. Angasaba madoda. Sibheka phambili. Uyivini intwana pho boy. Epoison Ekude madoda. windana. Fish madoda yangiphizi kakhulu. Sekunalo mama longibhalela ise. Kuyafana kuyabheda. Eh? Kuyafana kuyabheda. Madoda ngisho la kimi madoda. Ya kuyabheda. Ya madoda ngasho so madoda. Ngichawe mina bafethu. Ya kuyafana. Oh, ngiyantshela phela. Yena ngisabhizi kakhulu. Sukusela nje wena ngahlangana nawe ngisho namungu umbamba. Angazi. Sofuna ngikuphrovele yini? Yeah. Provele tini. Yeah. Amadoda uthuleka mfana omncane. Ebuka lo mama mfana. Ha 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 ha. Ah, Oh. Ha ha ha. Mntana manje siyohlala kuphi kuseni? Yowe. Ngifuna kumbona kuseni masumfaka la endlini. Eh madoda manje sangoma sifunani la? Kumbe sifuna wona, sifuna wena poison. Sangoma madoda. Yeah. Hayi sitekimi lesi inyanga lenkulu. Manje sifunani? Hayi satana sisuka kude kakhulu nalo mfo emajukujukwini madoda manje vele. Ngicabanga ukuthi sitongihlola sangoma. Eyi phela ngike ngaba ngike ngangena enkingeni manje. Ngicabanga ukuthi nje utongihlola yabona. Oh. Hayi ngikuthi siyavana vele. Siyasebenzisana kahle kahle. Okay. Ya, so vele ngicabanga ukuthi utongibona. Alright. Poison. Laba ba-YZ bangishaya. Eyi ngalimala kabuhlungu. Hawu, bakushaya. Bangishaya bangimanyetela. Eish bese ngakhala ngakhala. Manje olomunye baba wanginceda nje. Wanginceda. Mina ngenkulu. Eyi, isitori sakho ngiyasiva, uyasibeka and sibuhlungu and ngikhala kunye nawe nami. Eyi, manje inkinga nami bengingakwati konke nje lo ngitshela kona. Kungivisa buhlungu kakhulu. Kuthiwa ngisitha then nawe sebaphinde bayakushaya ngalana. Into lenjani lena le? Manje lo baba lo wakusida ngimuphi uyini nyanga enkulu? Ngabe ungibaba empelebhe noma uyini ngoba ngangiva kahle. Angathi wangitshela ukuthi uyini. Igama lakhe bathi ngidabula amanzi. Nehali enkulu. Mfundisi wonke into. Solo ngiyamalele ya. Ngibuya namuhla nje. So uyakubheka mfundisi. Ngiyamfundisa. Manje nyanga ukuthi nyanga enkulu sokabi kakhulu. Ngithi abafana ngingabatholi. Ngingabatholi. Hey. Uma bayishaya ngithi ngisazi kancane. Ya, nami abafana ngibonile. Vele abafana nani? Abafana bayahlupha. And bafuna imbobo. Nabafana bathi njalo bayashaya, bayashaya. And bathi bathumela ngathi ngibani? Boss yabo. Wayizet. Kumele kubanjwe yena. Eish. Ngiyababona labafana. Yebo kona funa kubanjwe nethi intsha mina sisaxolelana konke leyo sikwenda ukubamba kwebhifi lokhu kungapheli. Ya konke kwaphela and yabo sisaxolelana vele akusekho lo tawulo yalo muntu yabona. Konke sekuhamba kahle singabi nalokuceba ukushayashayana yabo kuze kugcine silimatana sibulalana gcine sengiyane batali phakathi. Balelo leyo seyi-wrong kakhulu yabo. Yeah. Mara wena bona njengenyanga lenkulu ngiyakuthemba ukuthi labafana bakhe ngabagilisa umhlolo. Abagilisa umhlolo abafana nyanga enkulu. Mina nje sengithembe wena kuko ngoba vele abafana bayinkinga. Bavele abafana bashaya kwasani bona bancengi vele. Yeah. So vele funa ngathi ungadila nabo. Ah, laba bafana lengishusha nabo laba. Hlezi nabo. Lo mntwana mafika apha endlini. Base bambambe inkunzi. Bambe inkunzi? Bamthathele amafoni. Amafoni? Ayingaki amafoni? Ayi-3. Ewa, 3? Ujena bambambela ehlathini nomunye umjiki. Oh, eish. Amafoni ayi-3. Hayi next. Ngiyakubamba. Kuseni ngiphathele indaba etimnandi. Ngitshela manje. Kuseni yamashisa. Yini umkhombo? Mashisa linye inombolo, le nombolo ivaya fast. Yawena, konke la. Yeah. Sengibona. Eh, sorry futhi ngikhala kahle mswena. Engiherezi nalenye indlela. Ya, phela ngiyakwazi phela ukuthi hawu. Ah, ngiyagijima mina. Ngiyakuva nyenkulu. Hayi yabo lo muntu lokhuluma ngalo uthatha amafoni. Angangiqambi imanga nje. Hayi angimazi inhlobo, angimazi inhlobo. Angiyamazi into akutshela ngikulayidele ngihlala kuphi manje vele angimazi. Mfana ngamthola. Umntana ngamthola. Awumshani ngeladuma alethe 4 amafoni. 4. Yeah, ede igcina between it ngihloniphe. Yeah, yeah, yeah. Umshaye nje. Ah, nami into yokutheka nje. Hayi, ngibonga kakhulu ngenkulu. Yeah, uzela abafana bakho. Hayi, into abavusela abafana. Ewan. Esakhile usenkingeni manje. Ewan. Itamkhomba phela kwampeleka. Elo nto akudlala nemuthi lo. No, ufuna imthiphise lo mjiji. Ewan. Naso usenkingeni bamba phela. Amafoni lawa afuneka. Ndawunikwa lo mjiji. Imoto nje sekhona nini ngasenza le inzawadisa. Phela inyanga lenkulu leyo. Bathanda kusala manje madoda ningalaleli inzawadijulile. Ithima. Eh ndoda lo mfo uyakhala kakhulu phela ukhala ngalo mjida lo athathela umfana wakhe emafoni. Manje eish lo mjida usenkingeni mara ke ey mina ngimzame ukumthiphisa naye abone ukuthi la kwenta njani yabona. Lo mjida wahle usakhile. Eish lo sakhile ndoda. Usenkingeni phela. Uthini manje ngiyankulu wakho? Ewe. Ufuna kumshaya phela nyana. Eh, lo ngathi mazethu ke lo. Sina mntu futhi nginema-visitors amaningi. Iqhamuka ngala. phambili uphathekile. Ya nangiya nangiya. Hey Poison. Hey, what is that? Kama njani babe? Ah, ngiyazibona. Ya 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 ya. Ngiyabonga. So mantwana. Kunjani? Ni great. Ya ya. Ya ngiyakuba Poison. Ya hey Poison kuvashele namuhla hey. Ngale kwatisa kona ukuthi Poison ngiyalibona leli sondo luthiwa ukukhanya church. Ngiyalibona ngiyalibona. Ya kusukela leli viki leli. Okay. Lobe seliphethwe ngimi. Oh sengumfundisi wakhona. Sengimfundisi wakhona ngiyalibambile manje. Sicelo sami ngeke ukuthi ube khona nawe lapha leli sondo enkundleni. Ya ngeke ngiyacela ukuthi mane uvele nawe lapha esontweni ungatisa nalabanye. Okay. Ngoba njengoba sesiphethe mina lapha esontweni ngathi daba lishintsho lakho nalidaba. Oh liningi kakhulu liningi kakhulu. Okay. Angikhona ukuthi ngibone liphatha mbamba. Ngingakutshela ngathi ngiyoshintsha mina. Ushintshe mbamba. Sengishintshe mbamba. Yeah, so into lengicela kakhulu ukuthi lapha esontweni mawuta ungakhohlwa ukunikela ngaphatha wahleka manje. Wajaka umnikelo wena manje wayizethi kangafiki into elinethi yajaka umnikelo mfowethu. Kube yathi umnikelo ubaluleke njani? Hayi futhi mina ngiyakuva konke. Ngiyaba-invite abantu kodwa abantu bangahambisana nawo leyo kunikela kakhulu ekufaka umnikelo. Okay asikude umnikelo awuye esontweni. Ya ingeke uyabona lapha esontweni lami vele kufanele uphathe umnikelo. Ngoba uma ude umnikelo ngikhuluma nje iqiniso. Uma ude umnikelo vele lapha esontweni lami uyathi kuyamuka. Yawena. Yathi kungani? Kungani? Kungoba kufanele ukuthi angeke ukuthi ngoba lapha esontweni lami kuvumelekile ukuthi unganikela maybe ngembuti, inkomo, ubhatata mijumbula yathi sendelana. Ngeke uhlale uthi ude kokunikela. Okay. Sina sitokhona kunceda nalalabanye abantu labede labathi hluphekele tinsanzane lapha esontweni yabo. So kubalulekile ukuthi umuntu aphathe umnikelo. Hayi singiyayiva ke. Wayize. Yeah. Yana, ngiyayiva ibeka mara. Futhi unikela ngalonaka. Ya ngalonaka nanoma engabe yini so angiboni ukuthi umuntu angahluleka. Senokuba bathi abantu asifani khona abantu abetenhloko ukuthi vele beze. But-ke eish angathi sitahamba kanjani kodwa nje sibone yabona sizame sibone. Ya ngoba ivele ndayibhala imithetho so ukuthi lokunye ngidakucabanga mhlambe maybe labede ke bathi ubhala phasi ukuthi lezilentako baphasa mbe bangaphasi vele hawu ngeke hawu ayisebenzi kuthi nje ma. Kuthi nje bala. Kuthi nje bala. Hayi wena umfundisi oshintshe mbamba wena umfundisi lokhona nyalo ndawusho hayi strong kakhulu. Hayi no ngidababekela wena wayizethu ngehlola khona ukuthi konke into ithamba kanjani. Ya ya ya. Yonke into iso lapha iso nawungendi lokhu uyajika. Nawenta lokhu right. Ya. Yonke khona understand na. Azawu understand kodwa ngizawubona kuhamba khona ukuthi kuhamba kanjani. Abantu bayivuma yini lento loyikhuluma lo mthetho lo ubekayo. Ya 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 ya. Ah nawusho njalo inkinga angiyibuki. Ya ngiyavakala ngiko nje uyibeka kahle. Ya hayi. Sekuningi sidakubona ke mina ndawo uva ngawo lokuningi. Ya kodwa ngajabula ukuthi uvele lesontweni. Ah nami ngidakuya ngoba vele nami esontweni ngisengingasayi nje inhlobo inhlobo inhlobo. Nami sengidakuya ke ngikhona ukuthi ngikhondo ngoba vele nami ake singigcine kusala. Manje nawuthi na usengumfundisi ngifuna ukubona ukuthi siphatheleni kanje ngebantu bakho. Njengetimvu takho kumele utihole. Ya kunjalo kunjalo. Hayi no hayi inkinga yini. Ya ke ngeke kunjalo. Ya. Ngajabula ukuthi ngeke uyabo nalabangani bakho labangale ngomzala kube yini yabo ubatise ngale batshele ukuthi kuhamba kanjani. Okay. Nabo ngiyabamema lapha esontweni. Ngibatshela ngibatshela noba yeba futhi. Ya angajabula siyobona. Ya hayi inkinga ayikho. Somdumisa simakade. Hawu lufumo lwakhe sinamdumisa kanjani. Ya alokuningi sidakubona. Hey Nami ngiyabona ikhona la ngijahe khona ngihamba ngitshela abantu yabo ngicabanga ukuthi ngiba ngichubeka ngendlela yabo mina nawe siyawubonana enkonzweni next week Monday. Okay. Ya ungakhohlwa mnikelo kule. Mina ngijabula ukuthi ungadise nje. Ya. Ah, ngiyabonga Ncebo. Ya. Sharp. Vale Ncebo. Eh ngiqale kahle. Madoda, sengibuyile kuqala. Eish, ibe ngiphathekile wena suyangivala la. Eish. Ya madoda ngivile ngivile ke ukuthi inceku iyakhuluma nathi madoda. Ukuthi funa siye esontweni. Oh kambe bongekho. Ya bengingekho nami sengiyamala ngikhuluma ngedinga. Ya bekunenceku lebezivakashele wayizethe. Oh. Eh elidlula umjija madoda asengekho ushintshe mbamba mayivele uthi nathi insambo lapha ekukhanya church. Insambo bachiye kuye. Manje senguye umfundisi yabona. Oh. So uthi thina nathi siye lapha esontweni. Ngiyayiva le. Na sonke. Sonke sonje yilwa leli siya kulo leli siye khona sontweni. Ngiloko nje akusingi kuphela. Shintshile le ncebo madoda so thina soyisapota. But-ke madoda laphana ne into lebalulekile into la ngitshele yona uthe lapha umuntu nomuntu phatha amnikele siyanikela lawuthi imali lokuphatha lokomkhaya lonako phela noma unikela ngempahla noma unikela ngembuti noma inkomo lobona ukuthi lokhu kuningi ekhalami unikela ngawo so asathi-ke nawude-ke loko eyi sho ukuthi vele uyajika ngoba vele uthi uyajika nawude lutho. Hawu. Awuye esontweni awunganalutho lo mfundisi usho into njalo. Eh. Uyibeke njalo but-ke eish nami angazi ukuthi that's one niyibona njani. Hayi into vela. Angisazi nami into zami. Nami into ngikhona nje. Ngawuzwakala. Ah, nami into. Lemisebenzi yasomandla everybody knows kuthi iyamangalisa everybody knows kuthi iyasithuthukisa leso siphiwo sakho sifana nensimbi wena kumele usibambe ngisho noma shisa ngisho sebekudisa bekwisa bathi hayi cha lona uyabhimba bizana uJohn azoyinanzisa.